mina ngushaka ofishing magwinya bonke so girl ungesurprise angeke ngilifake lonke imuredi uvene emnyama magwinya bonke ilenda nedudla osmall ogogo ngibathatha bonke hey thatha bonke hey thatha bonke hey thatha bonke ready magwinya bonke hey thatha bonke hey thatha bonke hey thatha bonke ready magwinya bonke Izolova zangikrasha engizobashaya bonke wena usenkani usemasapha buthini wabuza uBoson mina ngundlula miso nenkani sithopha ngizokuthatha konke khosi unyawo get left right undlu ikheka lisike lonke atsike lonke elami lonke ayikali lonke elami lonke lami atsike lonke So Tony yami bayikama Melvin correct Melvin wafisa ngina lapha ya yazi igama lakho mase ngisandele ngazuthi X nje bese yawazi X ya kona ngiyasha amavita mbani office correct bese akusho nami kumele ngikusupport yabo kuyoka wakhe njengoba nawe ukwazile ukuthi ufake isandla kula wami uyatholakala Instagram TikTok ubapho Melvin Esmodias Face follow ishe lapho bafethu obaphindele face Melvin Esmodias correct na YouTube khona khona Melvin Esmodias straight bani Melvin Esmodias face follow ishe lapho face Melvin Esmodias so this is what it is man so great Ngiyaphila. So bye come. Aphiwe. Bafethu. Thank you bafethu. So njayami ngesonto ndikhuluma namachera mangaki? Kuyadepend ukuthi ngihlangane nama ngapi. Awu yesho ukuthi nje ingalo hlangana nawo mfethu. Eqwele. Ngeke ngisho kanjalo because ngumjisa uvele wasaba manje kodwa yabo ekhona leyo nto vele. Awu njayami mina la mfethu. Correct. Angikhumbuza ugogo misa wasaba amantombazane mntanami azokholela ewini. So ntwana yami ukhembeso. Ngicela ukushana kancane 2 minutes ne? So 2 minutes nyana so you share the mic just like this. Bayazi bata. Sino? Yeah. Qa. So Apen. Kamera kan nisonga bashas. Aphiwe. Mina bangizimile ngishasha la ndaweni cause abo jito uduma amaviki kwenza amaviki bezigezi kanjalo Okay. So Okay. Skipper ntwana yami. Yini? Abasa ngenqele shadi store. Okay, so okay. Yazi nami ngishaye kodwa sengright man. Shoot naso. Ngiyangibona. Ngiyawazi bona abantu bashaye cause nami ngilomuntu lo. Wena ushaye, nami ngishaye bafethu. Kodwa phela angazi noma ngizothi yini ngezihlampe ngoba mhlawumbe nophaphanyana enginakho cause manje angisenawo amashayes. Mhlawumbe sanawo yini. So ungayivumeli bese leyo nto because uthembe umjito onegwababa so bese ngizama ukuqeda mase namhlanje. And futhi uzongibonga dog. Alright. So boy Riz umrizini ntwana. Relax hayi angimrizanga. Yentana sekhona ithubo lokuthi umshaye ngeRiz boy. Una iRiz. Yantana makubonakala so umupha ama out of 10 bese. Wazi umuze mina musifanga mpuza yini? Uzona umretha ngoba out of 10. Uzenza. Qale ngayo. Ungafiki kumina ingafiki. Okay, ntwana yami. Umretha ngoba out of 10. Alright. 8.5. 8.5 done. Ngiyamthemba boy. Ngiyamthemba. Ngiyamthemba boy. Yeah. Okay, so mfethu kuphi lokho kunye kusele mfethu? 2.5. Okay, lo 1.5 wakhona usele. Angazi dog 1.5. Angazi. Ave sothi nginishiye msingathi. Okay, so Yo, out of 10. Sure.
Hayi angazi. Okay, inamba nje umphetha ngayo. Awumbhek. Nika lapho sicuphe lezi. Can give you 7. 7. Oh no. 7 is a good number, boy. Uthini? Ukuthi bese into ngahlangana. So ntona yami lungile bese ungamupha nje hug nyana. Hayi handshake right. Handshake. Asapha ama handshake namhlanje. Lungile mfethu. Handshake nyana. Ntona yami sizwana ilizwi bafethu. Thank you. It's your boy Ndlu bafethu. Subscribe lapho bafethu. Follow ishe bese maningi ama video azayo bafethu. Vale.